South Africa sabingelela kuphi nakuphi lapha nikhona sibingelela namhlanje uLesihlanu mhla ka-15 November 2024 nibele uMduduza Mkhwanazi sivela kwenhlangano Ithuleleni Organization. Sibengela-ke singapha eMhlanga eThekwini Mushroom Restaurant. Ilapha esikhona-ke angihambi ngedwa ngihamba neKing. Awu Thuleleni TV Mdu sikhona mfethu. Siyajabula nje ukuthi konke kuhamba kahle sila eMhlanga. Siyathokoza King. Ngiphinde ngiphathe Uncle. Awu ngibingelele wena Mkhwanazi mfowethu neThuleleni TV inhlangano okuyona esihamba nayo. Ngibingelele neKing noMshane ngikhona necrew phela ngeke ngikhohlwe ngoba kunje ilaba abantu laba abenza yonke into balaleli lapha babukele lapha emakhaya nikwazi ukubona uma iTV idlala sekunabantu abasebekhona ngemumva siyesenzeke iphutho ukuthi singababongi bona. Ngibonge Mkhwanazi mfowethu. Siphinde siphathe uMshana ngapha. Hola Mshana. Malume Mdu. Yes boy. Hamba kahle. Hayi ngizobingelela nje kubantu bakithi sizwe sakithi South Africa ngiyabingelela. Ngibingelele neKing Paka. Hayi uKing wena. Ngibingelele nje nawe malume Mdu nomalume wami la ngibingelele nethimba lami leli Ithuleleni TV. Hayi bafethu kukhulu oningenzele kona malume Mdu. Hayi ngiyabonga. Siyabonga. South Africa singapha-ke namhlanje siyazi niyasazi ngane zakwethu kula sisuka khona kunzima esibhekana nakho. Namhlanje-ke silihambile uhambo likaNtando besihamba nani South Africa nilibona uhambo lunjani kodwa-ke namhlanje-ke singapha la sikhona ukuthi-ke sikhishwe uKing othe umfana njengamanje sekufika isikhathi-ke sokuthi akamkhiphe naye a-receive impilo back yakhe phambili kodwa-ke singeke sifike la siyazi ukuthi kwakusukaphi ngoba isimo sikaNtando niyasazi ukuthi bese kanjani bevela-ke nebefisa ukuzama ngamakhambi kodwa-ke bese kuwesi kunzima ngempela ngasecaca ukuthi kuyoze kube njani. Ngizocela ukunika wona iKing nje isho ukuthi-ke kukephi la sikhona sisukaphi King. Sibonge nje kakhulu Mdu from Thuleleni TV. Mfethu lolu hambo sesifika la belingelula. Umfana mina uNtando bengingamazi yabo kodwa ngamandla eThuleleni TV ngakwazi ukubona kuma social media. Sibonge futhi iNingizimu Afrika nabo bonke abantu okwathi mayobona udaba kaNtando yabathinta abantu enhlizweni because ngeke uzukholwe mfethu ukuthi izinyanga eziningi zayithegwa abantu and khona isikhathi safika athi umuntu bethu izinyanga ethi uyakhuluma kuma social media kuthiwe nanga uNtando uyagula msizeni phela kuthi maqhamuka abaprofeti kuthiwe nanga uNtando uyagula. Asikwazi ungababongi abantu into abayenzile ukuthi sibe la sikhona. So nami baze bangithega abantu ivideo naniyenzile kwiThuleleni TV umalume ekhona uNtando ekhona bangithega abantu bathi King sithembele kuwena uhlala ukhuluma King isho-ke ukuthi sizana umfana yile ngaphuma la khona obala ngento eyayingelula Mdu mfethu ngoba kwangimele ngikhuluma iqiniso elimsulwa kwangiphoqa ukuba angivume ukwehla mina mase ngiphakamisa uNkulunkulu. Mawukhumbula kahle mina ngumelaphi yabo kodwa lesimo sasiphoqa ukuthi angisibuke ngokwepower angisibuke ngokuthi uNtando asizakale le ngasho khona ngathi sengingenile esigodlweni and ngempela ngangena ngathi ukugula kaNtando akusekho esigabeni sokuthi kungalashwa umuntu oyinyanga noma umthandazi noma umprofeti. Ngathi sesisigabeni sokuthi sidinga ibhedlela ukuze sikwazi ukuthi zihlinze. Ngabe sengiyasho futhi ngathi sengimcheckile ngabona ukuthi kunenyoka engaphakathi eqala iyahamba ngaphakathi kuyena ya kustakha lapha kwiscrotum ngayichaza leyo nto. So unfortunately abanye aba-understandanga and nga-understand ukuthi why benga-understand abantu because isuke inkulu phela impi yemimoya uyabo isuke inkulu impi yemimoya ithema iba nkulu ngabona ukuthi angehle mina kodwa angime entweni engishoyo ngathi uNtando makuthiwa uthole usizo kuyoba usizo uthole esibhedlela. Nangampela ngasho futhi ngathi sengizwile ukuthi uke wazihamba ibhedlela kodwa umehluko bengingekho mina.
njengoba sengikhona ngizobamba lenyoka le ethi maye ngene esibhedlela simlethele abantu abarongi, simlethele abantu abafuna ukumlimaza, simlethele abantu abasuke belawulwa umoya. Ngathi sengikhona mina sizowulawula umoya, ngizobambisana namandla noNkulunkulu wasesibhedlela. Nangampela uNkulunkulu wenza amandla wavele waletha umSamaria oDr Nkosi oqhamuke nje sithubeni. uDr Nkosi wafike wenza umsebenzi omangazayo kwayiyena nala ekhona inedlozi lakhe lisambonga neSouth Africa isambonga. Ngiphinde futhi angifuni ukuthi kube ngathi udumo olwethu noma olakho othuleleni noma labantu, udumo la olwabantu, udumo la olwenyanga. Zikhona izinyanga ebezingalali zithandaza ziphahle ezinye zikhuluma nogobela bazo. Isibonelo nje khona ezinye zaze zamphelezela umfana eseya kohlinzwa ezifana noMzimba oKhalimali, sezenze njani, sezimthatha ngetransport ngoba ziyakhombisa ukuthi amadlozi abo ayafuna ukuparticipate. Uyabo nangampela futhi participate, it just that impi kade inkulu kanti vele mina ngidalelwe ukulwa izimpi ezinkulu nothi ezincane. Ingakho abanye bathi bebethi ilumbo alikakazi lihlinzwe. Babeqinisile bafowethu, ilumbo ahlinzwa. Mawuhlinza into eyilumbo umuntu uyashona ngoba kusuke kunesilwane that is involved. Kodwa ilumbo mase kukhona nathi phakathi alishintshi libe yilumbo, liyashintsha libe yinto elawulekayo nebonakalayo ukuthi yini imbangela yayo. Ingakho ngathi mina ngizolwa nesilwane esikhanda ilumbu. Odokotela ngifuna abalwe nomonakalo osuwenzekile. That is why we are here. Njengoba sila inhloso yethu bekukuzolwandle ngokuthi isigaba yonke iprocess esetshenzwe kusona ayiphoqa ukuthi sisiyongena olwandle. Siphoqani isigaba? Siphoqa ukuthi asibe sendaweni thina la sojabula khona bese kuthi idala noNkulunkulu osilawule until sibila ahambeke yena aye olwandle. Njengoba sila thina emushroom kodwa amandla nedalwa zila olwandle because kusemhlanga olwandle laka lula emva kwethu. Njengoba sila nje siyalibona singaphonsi itshe lifike khona, uyabona. So ingangithi ukuthatha isinqumo ukuthi ngithi uNtando umalume ithuleleni ngithi asizeni la, it's because ngirecognize ubukhulu bethuleleni TV. Ngirealize ubukhulu bukaMalume uShabane owakwazi ukulwa for 6 years elwela Ntando waze waqhamuka nokuthi akuthintwe ithuleleni TV. Ngiqhamuka nokurecognize amandla esibindi sikaNtando avume uyohlinzwa ngaphansi. Bafethu lapha ngaphansi indawo esensitive kakhulu lapha kwiScrotum. Akuyona indawo ngathi izohlinza umuntu aphile because leya ndawo isensitive and ima isensitive ikwazi ukufinyela, ikwazi ukunwebeka, ikwazi ukushrinka, ikwazi ukwenza yonke into. Leya ndawo akuyona indawo engahlinzwa ngokomthetho. Kodwa makunamandla epower kaNkulunkulu, kunamandla epower yethu sikhona, kunamandla epower yethuleleni, kunamandla yepower yabantu emakhaya. Kunamandla yepower yezinyanga ebeyifuna sinda umfana. Siyeke lezi ezithakathayo ebezikade zingenandaba. Zikhona izinyanga ebezingalala ebusuku zistressekile. Bakhona abantu ebengalala ebusuku bestressekile. Sonke manje sishaya ihlombe siyabonga. Siyabonga Tana. Hey, ngibiyela amazwi akho nje King, uqinisile impela nami. Hey, le kwakungaphezulu kwamandla ami lokho. Ngangazi ukuthi ke uNkulunkulu noma uyangilinga noma kwenzakalani ke ngahamba ngayiJudiya nami ngawogoqa phambi kwenkosi uNyazi lezulu engikhonzayo ngawukhipha 100 nganikela kuyena nje ngqo ngathi hayi ngoba Nkosi ngingathembi kodwa nje nginovalo because angaze ngibone isimo esikanjeni ukuthi siyahlinzwa. Ngiyacela ubona abakabathandaza ukuthi umfethu mayehamba simcela indlela enhle ukuthi akwazi ukuthi abuye ephephile. Nawe King njengoba usubekile ukuthi umfana akahambe ngempela yohlinzwa. Ngibonga nje ukuthi wafika emazweni akho wamakene wamtshela wathi ayikho into yokusiza mfethu. Ungayiphuza imbiza kunalokho kuzoqhamuka lezi imbiza uqhamuke lezi but egcineni uma lento yakhe ingabodli impilo yakho izokwazi ukuthi igcine futhi lokho ibheke phansi ungazogcina usushona. Siyabonga nje kakhulu King kunokho kwenzela. Very true bafethu, kunezinto ekufuneka sizibuke ngokwe common sense.
akakwazi umuntu ethi scrotum swelling okusho ukuthi khona into egcwele lapha yakwi scrotum phansi sibe sithi thina akaphuze something ezogcina futhi icontributor ekuthwenini ay-enlargeke whatever scrotum is. Awukwazi umuntu ethi kuthiwa iyakhula lento ube wena umphuzisa into because into omphuzisa yona iyehla iya lapha mayifika lapha izocontribute ukuthi ayiqhubeke lento ikhule because into ebengisho mina mfethu bengithi uNtando wayengavelanga waba nescrotum esingakaya yathi lento isancane wazama ukufuna usizo kodwa wafuna usizo ngokwesintu ngendlela aye kade advisor ngakhona and the man from kwesintu wagcina ephuziswa imbiza abanye bemgcina emzini yabo uthe noma eyesibhedlela kwaukuthi uhamba nalento ispirit senyoka ahamba naso sifike senze ukuthi abe nolaka senze futhi ukuthi abantu bamistreat egcineni umuntu naye athi ngeke ngithithwe kanje umuntu akhuluma into engayenzi sense kuyena uyabona so that is why mase ngifika mina bese ngilwa nale mimoya elwa nayo that is why even mina akubanga lula ngoba ngathi ngiyikhuluma ngeke ubelieve ukuthi khona abantu abangi-attacker mdu mfethu bathi usho kanjani ukuthi umuntu akaye kohlinzwa ilumbu bangi-attacker abantu bathi usho kanjani ukuthi ayisekho inyanga ezomsiza kwangazi ukuthi mina manje abantu bathi ngirong bathi abanye usho kanjani ukuthi akaye esibhedlela kwase kuphoqa ukuthi angi-apply ipower enginayo ngathi ngasho ngathi no uNtando uzosinda beke waye esibhedlela ngijabule futhi mawusuthinta leyo nyazi lezulu ukuthi nawe uyile ukuya kwakho kusho ukuthi imimoya yasebuhleni nayo ibe ingcenye yokuthi ibe i-team ethi uNtando akasindi nemimoya yamadlozi abantu emakhaya ibe ingcenye nemimoya yezinye inyanga nabanye abaprofeti khona umprofeti nje owaye ngibheka everything engimaziyo ekuthiwa uMagejageja eloke efonini ethi King uke waqhumana ethueleni uhamba kanjani umfana ngithi hayi Magejageja ngithanda nje ukuthi umbekile emthandazweni konke kuzonqotshwa mfethu konke kuzonqotshwa mfethu abanye befisa into engangayifuni mina ukuthi kube khona inyanga ezothi umfana akeze kuyona ngoba ngangibona ukuthi ingaphezulu kwelevel yethu thina zinyanga sekufuna ku-applywe ilevel ka level 7 leyokulawula uNkulunkulu wasebhedlela iyo lesebenzela hey kwakunzima King akele kwakunzima King ngalendlela ukuthi ngisho siphuma nezimoto sibheka simhambisa umfana siseyimotweni nje ngithi mina uNkulunkulu wami uma ngase lo mfana afika ngabuyi lapha kuzothi wani South Africa ngiyibuke mina bese ngibuka umzimba ukhalima nje bathi umention wayekhona impelele ngemoto yakhe ukuthi kuzothi wani akuzokushiwo ukuthi uhambe sawothwala ngengane yabantu ubunzima sasibhekene nabo sinjengomuntu oqhubha umuntu musesilahleni ngabe imbuzo sesilahleni kwaba nzima ngisho ukuthi ngakusasa uNtando siphuma ukhozi yethu uyohlinzwa ngathi ucinga ngizokulithinta ngiyoze ngithinto uyena uNtando ngaze ngathinto uyena ebusuku kwayimake King ngithi nami ngikwazi ukuthi ngize ngiphefumule ngikwazi ukudla kungcono okwakho mfethu because ubekuzothi noma kwenzeka into wrong kodwa abantu bebezothi at least uzamile umdu wethuleleni TV akufani nokwami uyabona okwami njengoba ngaphumela obala ekuthiwa uNtando ubefika shona ingcindeze bengizoyithola kubantu ngoba bebesho bethi King usho kanjani ukuthi umuntu akayohlinzwa kube kuyilumbu ayikho lento oyishoyo mase mina ngiunderstand amandla enginawo noNkulunkulu ngithi sengishilo ukuthi uzosinda that is why kwathi noma kufika iNewsroom TV nawo ngayitshela ngathi ngiya understand ngoba mina ngisebenza ngemimoya ngiya understand ukuthi kuNtando kwenzakalani ngiyaqinisekisa futhi ukuthi beke waye esibhedlela uzosinda ngoba le nyoka le elwayo isizenza ujeli ngaphansi lapha ngizoyibamba odokotela bese bemhlinza bazokhipha something like jelly like omunye umuntu mdu as much as benika ingcindezi kodwa uyayimagine ingcindezi uDr Nkosi kade kuyona mfethu
because uDr Nkosi mfethu umuntu omnyama uzoyi-understanda ipolitiki. Ayikho indawo engenayo ipolitiki yakhona mfethu. Nasemkhakheni wobudokotela ikhona ipolitiki edlalwayo, besaphothajwa abanye, bebanjwa abanye, kodwa isinquma sithatha wathi mina ngizomenza ngizokwazi ukumhlinza. Can you imagine ekuthiwa wathi uyamhlinza washona uNtando? Uyacabanga ingcindezi eyizokuza kuDr Nkosi kuthiwe ubuthi wenzani, ubuthi ubani, uyabona ukuthi ususibeke kuphi njengodokotela, uyabona isibhedlela usibekephi. Loya dokotela bafethu, he deserves a lot of bells. Eqiniso dokotela, eqiniso impela kunzima ngoba nabo babethembele uNkulunkulu, kodwa kuNtando uzochaza ngeza kuthiwa ngathi khona nevesi abalifunda before baqala umsebenzi. Ngicela ukudlula ngapha Nkosi sibe sibuye kwena King. Kulungile baba. Mfethu Ntando singabe namhlanje la mfethu silethwe la kathiwa sizodla nje la. Impela sesidlile ngapha sibatshele nopelepele nje impela besingasafisi lutho. Mfethu uzizwa kanjani? Hayi noweka pelepele nodwa ke lapha hayi mina ngifaka ngapelepele mina ngisuthi nje konke ube kumnandi. Njoba senichazile wena Malume Mdu kube njalo impela, njoba naye King sichazile kube njalo impela. Yathi King mayivela laphana ku live ngangisekhaya ngimbuka nje nami impela ekhuluma yabo. Ngasho ukuthi le ndoda le inyanga zalibele zithi ngeke yona nje yasiqashuka yodwa yabo. Kodwa ke ngase ke kuba khona ke umuntu nami ukuthi ngikwazi ukuthi ngimlalele umalume nangu uShabana yabo, wathi hayi mshana nangu uKing Bhaka ethi asizeni kuyena laphana, awumnike nje ithuba ukumuzwa ukuthi uzothini yabo. Cause nami izinto engiyitshela kuthiwa hayi wendoda make nje wavuma wahlinzwa sekukhamba kwakho yabo. Kukhona ke nami lokho emqondweni ukuthi yabona, kodwa hayi nangampela umalume ashaye isikhiye siye ku-King laphana. Masifika King sifike nje laphana athi hayi mfana lento le ilula, wena ngizoyilwa mina lento umoya lo okuwona olwisana nawo. Cause wathi ngiyakhumbula inkinga akusiyo le ebonwa abantu yabo, le ukuthi kube isikhwama lese besibonakala. Inkinga ibingaphakathi biwumoya yabo. Wasethi ke yena I know into engizoyenza mina ngizolwa nomoya, wena mfana hamba esibhedlela usizo uzolithola. Hey kwabanzima ke impela ngengiqambe amanga, uyazi uyatshelwa kuthiwa indoda make wavuma wahlinzwa usuhambile emhlabeni. Uyayicabanga ke leyo nto ke manje ke ngaba umuntu nje olapha nendawo ngiye esibhedlela ngiyohlinzwa, ngingaye esibhedlela ngiqhubeke nezimbiza yabo. Cause manje abemaningi nama calls bengiwathola kuthiwa no ndoda mina yabo ngizoyishaya ngizoyishaya nje leyo nto ngiyayazi ngizoyishaya. Ngase sengibuka ke nami ke ngingedwa ukuthi no iminyaka eyisiminingi kakhulu and ngibahambile abantu besintu yabo, imbiza ngiyiphuzile kakhulu yabo. Babayo khona ngisho isweet bhuti Mdu enoshukela, ungakuyitshela ukuthi imbiza ebaba zonke cha, khona nenoshukela eziphuzwayo zinoshukela. Ngaphuza yonke into ngakukhotha. Ngase ngithi nami I know sengingedwa nyathi hayi mfoka Mhlongo sibone yabo, asibone ukuthi kwenzakalani, akube khona imovement enzakalayo, asambeni sesibhedlela. Hayi nangampela ke ngikhulume nawo malume ngithi hayi malume sambeni sesibhedlela. Athi hayi ngoba usukhulumile ke mshana ngizokhuluma, ngizokutholela itransport ngoba nangi nodokotela usevelile, ngizokhuluma wakhuluma noMzimbo Khalimali, wafika na uMzimbo Khalimali nangampela hayi bangithatha sahamba. Ngisho endleleni ke mina ke bhuti Mdu ingcingo zayisangena sithi hayi indoda lento yenzayo inkinga yabo, jika njengamanje ithuba lisakhona.
lapho sisendleleni sibheke eMnambithi sesedlula ngako lokhuzane manje isho la indawo ama-toll gates la sasingafiki lapha e-Ultra City before nje hayi masifika laphana ngempela hayi sifike esibhedlela hayi ngiqaleke ngibone enye into ebengingajwayele ukuyibona yabo mina bengisima ngifika esibhedlela nje bethu akekho umuntu ofuna ukunginaka yabona nje wonke umuntu ubusy nongithunyelwa kuyena ngisicefe kuyena yabona nje bengekho right ngeke ngize ngiqamba manga benge omunye lithi nihambe nilala yabo ukhona nje omunye ozakutshela nihambe nilala nabafazi babantu nihambe nilala nabafazi babantu yabo kodwa ke mangifika laphana eLavena hospital laphana eMnambithi hayi man mangifika laphana ngilethelwe i-wheelchair qala nqa ukugibela i-wheelchair since ngagula mina bengifika nje ibhedlela ngihambele ngezami inyawo fika laphana bangilethele i-wheelchair sibhalise laphana nje yonke into eba-right bangikhombisa igumbi lami ngihlale phansi hayi kufike nonesi ba-introduce kwagcina nje sekufika inqwaba-ke manje yabantu nami engingabazi abakhona endaweni lana befike nginezipho nje laphana ekhaya ingubo zokulala bhuti mntu nje kuningi yabo abantu baseMnambithi indlela nabo abangivulela ngayo inhliziyo zabo nakhona la isibhedlela cleaner nurse dokotela omunye ngoba kwakhona nabanye odokotela nabo babefika bezongibingelela nje bezongikhuthaza impela ngisho i-CEO yakhona sonke nje istaff lesi se-management sangena nje impela bayi-introduce ukuthi hayi thina siyi-management yabona feel at home hayi nangempela mfethu ngisho ikhishi lakhona ukudla kwakhona hayi kwakuhamba kahle hayi ebusuku-ke sengirelaxile-ke la hayi ngifonela iKing la ngithi King maye kanti la wenze njani lana ngiyabona manje izinto seyishintshile ebhedlela ngisatreatwa ngale ndlela ade ngitreatwa ngathi hayi ngiyasebenza la mina mfana wena nje khululeka konke kuzohamba kahle ngithi hayi okay King hayi nampela ngakusasa-ke masivuka ekuseni bese ngitsheliwe vele ukuthi angeke ngisadla-ke ebusuku ngo-12 in nani ngeke ngisafaka lutho uma ngivuka nje ekuseni ngivuke ngigeze ngibe right bese yafika uDr Nkosi athi mfana ngizocela nje sivulizwe angilikhohlwa izwe salivula amahubo 23 yeah leyo nje sekuyisinkwa sami semihla ngemihla ngoba liyakhuluma lela verse mawungalifunda nje nawe ekhaya uvula amahubo 23 uzozwa ukuthi kuyakhulunywa laphana livula uDr Nkosi uDr Nkosi nje omunye unesi nje sasibathathu saqala nje sibathathu lapha egumbini lami kwalivula walifunda wangishumayeza akagcinanga ngolifunda wangishumayeza ngawathi angibelieve umthandazo unamandla yabo wathi angibelieve ukuthi lokhu esiyokwenza kuzobe impumelelo ngasho nami ngithi hayi dokotela ngiyakholelwa kuwena ngiyakholelwa kuNkulunkulu hayi nangempela sihambe nakhona masifika laphana eTheatre staff sakhe singilindile yabo ngafika nje kushawa ingoma-ke laphana kuculwa-ke nje impela mangifika nakhona bathi hayi mfethu sicela nje ukubeka izandla uzosizwa yithina sicela nje uqala sikubeka izandla kuqala hayi nangempela ngithi hayi la kanti kwenzakalani yebo hayi sifika laphana ngibeka izandla hayi-ke emva kwalokho wafika-ke lo lalisanayo umama laphana sengikhohliwe namagama nkosami bazongixolela ngagcina ngibheke phezulu ngifakwe lento lena ngibuka ama-lights lawa khona emva kwalo kwathiwa ngibale ngifike 10 angazi noma ngagcina ngifikile ngilo 10 lo ngagcina ngisabala nje mina hayi nywampe mase sengiphaphama sengikwenye indawo-ke manje ngingayazi mina igumbi lami bekuyimina ngedwa maye la sekuye elinye indawo maye nakhona kusayimina ngedwa igumbi kodwa maye senginomakhelwane la engibakwazi ukubabona ukuthi nangu uyabuka na-TV yakhe lapha nangu uyabuka hayi manje ngiyaqalaza aqhamuka unesi athi ayichaza ukuthi hayi mina unesi sibanibani wala e-high care ICU your surgery was a success. Your doctor will be with you shortly.
angakholwa ke mina ke ngaleso sikhathi ke manje ngiyabuka intaba yona le ayisekho itshe alisekho leli yabo manje ngiyabuka ngithi manje uvalo lwami nje ngazuthi khona uzoqhamuka athi vuka man uyaphupha yabo ngamanje wena bhuti Mdube nginakho lokho yabo ukuthi ngiphuphe sengi right yabo sengigijima mangivuka ekseni ngiyaphupha namanje sengisaba lokho ukuthi mhlambe ngiyaphupha la ayafika uDr Nkosi ngempela athi indoda kunjengoba ke kade ngishilo ukuthi hayi kuzohamba kahle ngiyabona angikhombise ulokhuzo before no after ngibona ukuthi yes athi laphana sikhiphe amafutha acisha agcwala u20 litha ngithi mina bengihamba nje ngiphethe u20 litha nje la athi zona inyawo zami ngiyazizwa ngaleso sikhathi shawa inkwantshu uyabona nje kusuka la yezansa kwantshu kuphela konyakaza kwamanje inkwantshu engapheli yabo inkwantshu uma uphethe inkwantshu siqaqayi sekuphelile hayi laphana ngathi qaqayi twa kuphela qaqaqayi twa kuphela tholelwa yonke into ngatholela ifizio qhamuka amanda laphana wenza into zakhe awu akuphelanga ngisho isikhathi esingakanani 3 days awuphelanga lapha nase ngikwazi ukuyihambela yabo nase ngikwazi nje ukuyihambela mabe ngibuza ngeinhlungu nganginazo sebele bethi we giving you medication anyway ke manje ke yabo kwanje mina lokho ngaphuma eLavena Hospital amaphilisi engigcine ngiwaphuze lawa nje ama antibiotics kuphela kuyinamhlanje nje sikhuluma inhlungu azikho silonda phela sona sikhona umthungo lo uya ngokuphola futhi nawo njengoba ngisazombona futhi uDr Nkosi ngomhla ka19 next week Tuesday ngiyakuyena futhi ngiyowenza follow up konke nje kwahamba kahle ngibonge nje futhi kubo bonke abantu ababe nesupport ohambeni lwami omzimba Khalimali King Bhaka Thuleleni TV malume nawe nabantu nje basemhlabeni ngiyabonga nomchashazwa umchashazwa wayekhona na umchashazwa laphana ngoba ngiyakhumbula nje sesifika laphana ekhaya ngaze ngathi nami ukuthi kancane ngabona sekuyenzeka aqhamuka ngisho uNewsroom ke ngingamkhohlwa ke malume yazi uphila nolungelo laphana bangisiza kakhulu ngoba mayichaza uphila uthi hayi ngamhandpick mina uDr Nkosi wamfonela waminterviewer wathi no mfana kaletho njengoba ngase ngifonela wena bhuti Mduwa ngithi uthi hayi nanga udokotela hayi nanga impela nje konke kwahamba kahle uNkulunkulu emkhulu nje hayi ngiyabonga kakhulu King ngiyabonga kakhulu bafethu Siyabonga. Mina bakusho ngithukile nje ngaze ngabona i-call yakhe uthi ngithinte ebusuku WhatsApp. Yabona wena bhuti Mdu indlela ngase ngi-excited ngayo ngaleso sikhathi kodwa kune mix yokuba excited nokuthuka yabo. Nakhona ngiyakufonela nje yabo njengoba ngikufonela ngizama ukubheka ukuthi ngempela lento ireal yini. Yabo uthe ngikhulume Mdula ngithi Mdu lento le sekho le sengi right manje uthi Ngithe sengi-right, ngithi hayi siyabonga siyeza ke lapho sokulanda ngithi hayi okay sharp yonke into nje yahamba kahle fonela nomalume naye ngamtshela ngathi hayi malume sekuhambe kahle konke athi hayi number 1 imshado akhulumi kakhulu ke kumalume hayi mina nje ngishisa ikhandlela ndoda yekhandlela ke le ishisa ikhandlela le hayi ngibonge nje kakhulu malume wami ngiyabonga nje malume Siyabonga mfethu siyabonga. Uncle. Nanga umshana. Hey, okamshane akufani nokwabanye okwakhe kuthe ukuhluka. Sisathi silaphana okhozini. Usisi uMroza isibongo singasikhohle isibongo sikaMobuthelezi. Khona igama lisho kuNtando ngalilalela uthi uyazi ukuthini. Njengoba ugula unaleli litshe leli akufanele uthi leli litshe leli kungani libe kuwena. Bekuyintando kaNkulunkulu ukuthi alithwale leli litshe leli ngoba empilweni ke kufanele ukuthi
uma ngabe uzosiza abantu kufanele uqale wena ulithwala itshe ungabi nje lula wena ozothwala abanye abantu. Okay, sesidlula ke lapho Mdumo mfethu kuyefanele sibonge kwiKing njengoba isithathu yasiletha la sidlile sisuthi yasisa ngasolwandle njengoba ichazile ukuthi nesuthole umoya umfana for 6 years ehlele ekhaya egqonywe endlini. Uhambo lakho lokuqala lokuthi aye eMnambithi kwakuyi-trip emnandi leyo kuyena kodwa wayegula, kodwa namhlanje kunomehluko ngoba iKing khiphile imali yayo uMntakaNzama, kufanele sikubonge lokho. Engaqali umfana ehamba eyalena wayequmbile nasephaketheni wayemnandi ohamba ethenga amaswiti yonke indlela le yayimphile iKing noma ngeke ngisho ukuthi imali kodwa imali ayibheki impela ngoba ngiyazi ukuthi abantu sebejahile ukwazi ukuthi imali iyoyichazela yona iKing lokho. Kodwa njena khona igama engifuna ukulisebenzisa le-unity. Igama le-unity njengoba li-unity lakhekile, u-you umele u-uplift one another, u-N umele we need one another, u-I intermediate to one another, u-T u-trust to one another, u-Y yield to one another. Igama lika-unity lakhiwe yileyo nto leyo ngeke ekutheni lonke leli thimba leli sikwazile ukuthi sibe njani, sibe united. Ngibonge neKing ngoba ikwazile ukuthi imoya ikhona emibi nayo yonke into ikwazi ukuthi hayi hlanganani bafana nabanye laba beyinyanga. iKing akukho ekushilo okurong, ibifuna umfana aphile. Ngiyazi ukuthi inyanga ezinye ezizothi hayi ubeshaya, cha, ubefuna umfana aphile. Ayikho into erong ngenyanga, sezingaqhamuka manje zisusa imoya kumfana, singakubonga lokho. Akho umuntu orong, amukho o right, amukho o wrong. Mabe kukhona iKing abathi yakusho njengoba ibeka ukuthi yaba namazono. Okunye engizokusho, izitha zikaKing akuzona izitha zikaNtando noma nekhehla uNelson Mandela isikhathi eseMelika washo wathi iMelika izitha zayo akuzona ezeSouth Africa, kusho umuntu omdala. But ngithanda ukubonga kakhulu kona wonke umuntu waseSouth Africa. Ngiyacabanga ukuthi njengoba lento i-life babhizi abantu bayalalela yonke into. Ngicabanga ukuthi iSouth Africa isitholile ukuthi into kaNtando isukaphi iyaphi ayimile. iKing njengoba isibizile futhi kuningi esixoxa nayo esafisa ukuthi isize kona njengoba umfana njengamanje asebenze eSouth Africa. Itshe leli kade lithwele belimupha u350 lo, but alisekho itshe. Kusasa ke uzodlani na? But ke abantu abafana nabo oKing ngeke sibabekele kude. Siyabafuna ukuthi basondele wonke umuntu njengasebenzisa igama elithi unity. Safuna futhi siphinde futhi sibe united ekutheni sikwazi ukuthi umfana simvulele iacademy yakhe ngoba uhleze ekhala njalo. Uyiphile nanegama layo iGoodwill Academy okuyiyona ezokwazi ukuthi Bramdu njengomuntu ohamba ke unyamazane ubamba laphana uvusa. Umfana usezokwazi ukuthi labantu abaphathwa isende, sorry kusho leli gama leli mabe kukhona ophoxeka, kodwa yilona gama elisetshenziswayo eSouth Africa. Baningi abantu besilisa abagulayo abaphumela obala, but mhlambe njengoba uNtando ke uvele obala kwiSouth Africa usezokwazi ukuthi akhulume nomuntu abantu bavele obala. uNtando uzophumela ngaphandle afundraise. So cela abantu abafana noKing ukuthi bangapheli amandla ekutheni wasiphose isandla kumfana, umfana aqhubele phambili ngoba nami azohamba phela amandla, kodwa umfana fanele enze njani, aqhubele phambili nelife eSouth Africa. Ngicela ukuthi nje ngehlele ngezansi okunye sokuqhubha nikwazi eSouth Africa ngoba nomthandazo wenu sobonge kakhulu
nabathe baphosela umfana amasenti ney'ngubo abantu base-Ladysmith ngeke ngibashiye ngaphandle. UDr Nkosi ipresent yakhe iyeza ukuthi izoqhamuka nini inkulu kakhulu athe wakwenza kumfana kaMhlongo. Kufanele simbonge uNkosi. iKing ke abalula ukuthi nawe Bramdu le nto ayingiphethe kabi nami ngifuna uqamba amanga South Africa ukuthi if umfana ungenzeka imistake uyithuleleni TV shut down, King Phaka shut down, Dr Nkosi shut down, okaShabane kuwesa ukuthi wayithi uqina wenzani. South Africa ke le ibuyijike phela. Kodwa ke ngomthandazo kaNkuluNkulu nezidalwa zethu sonke yonke into kamfana injani ipapapha sengehlela ngezansi South Africa. Ngibonge Bramdu sobe siqhubeke. Ngiyabonga King ukhuluma ngolwandle. Umfana sahamba sizovuka ngakusasa sahamba naye. Usakhumbula ukuthi washona wazwafaka imali? Ngafike nganikela impela lapha olwandle. Usuyile wayobona? Angithi nje namhlanje njengoba silana nje isenza kona lokho yabo bonile besicophoza usawuti lapha nezansi. Lapha bengadliwa amabheka mhlawumbe manje bayitshesi besidla amabheka no lapha besidla ukudla kwangempela organic yabo ukuthi isiphandla sami angasitholi imali umuntu sephe isiphandla sizocela emushrooms. hayi right. No King sesivala nje Nkosi lithini lakho ba? Elami lithi ake sibonge nje kakhulukazi uNkulunkulu ukona kwakwenzakalile. Udumo lwamandla nje aliyiswa kumuntu kodwa liyayiliyisa uNkulunkulu ngoba uyena osuke main to everything. Ingakho ngithe mangiqala ngathi ngeke ngikhohlwe mina ama viewers ethuleleni ama viewers e-social media lapho ekhona enze okukhulu alwile ama viewers and uNontando aza ngabakhohlwa ama viewers at home iwona alwile aze ayenza i-challenge lento ukuthi uma uthi uyasiza siza uNtando phela uyabo nathi kwasiphoqa ukuthi as-apply amandla above amandla ngithi awa-apply wonke kanye ngokomthetho. Ingakho namanje ukuthi uyabheka indlela esidila ngayo noNtando since sirecovery ukuthi iyiphi yonke into ihamba step by step. Ngiyambona umalume ukuthi ujahile ukuthi kwenziwe ama academy and staff and everything yabo umalume kuzofikwa into efana nalezo kodwa yonke into ihamba ngokwestep okwamanje into esiconcentrate kuyona ukuthi aka recover ngokuphelele. Uma eserecover ngokuphelele yena ke manje emqondweni wakhe akabe nebusiness idea ezohambisana nobuyena ibusiness idea then ibusiness idea mayisikhona yonke lento yenziwa ibe documented ibe iproposal like then mayisi proposal like ila usukwazi khona ukuthi into athi ufuna ukuyenza and uyayi understand because akufanele umuntu enze into engayi understand uyabona lento ngisho. So that is the reason why even namanje ngithi uhambo oseluhanjiwe noNtando alukho lunye going forward elizoba challenging njengalolu ekudlulwe kulona sekudlulwe kwinto enkulu kakhulu okulandelayo sekulula ngoba impilo it's there. Into esibalekile manje sekukuthi ke manje akuyibonakaliseke manje ubukhulu bamandla ahamba nawo ubukhulu bedlozi lakho ubukhulu baNkulunkulu ubukhulu bawo wonke umuntu osupporta uNtando. Ingakho noma ngikhuluma mawuthi uyangibheka angibushiya ubukhulu baNkulunkulu behind and lento ebilwa noNtando ibingagcinile ngokumgulisa ibimgulisile yaphinde yavala imali into kamoya ilwa kanjalo ayigulisi even umuntu at home uma echallengewa imimoya ifike igulise mayisiqeda imali kodwa iqala ngokuqeda imali ukuze ube ntekenteke ushawe istress bese uyagula. Once wagula ukugula kulekelela ukuthi imali ekhona ayiphele njengoba uNtando esesinda kusho ukuthi amandla kaNtando ayabuya kubuya amandla empilo kubuya amandla egazi kubuya amandla ethemba kubuya amandla okunqoba njengoba kubuya amandla empilo
kubuya nani futhi namandla ke manje epower yemali. Njengoba mina ngilo ngisho njalo ngithi untando kuningi okusazokwenzeka asazokuachieve. Khona lengize ngasho khona ngathi untando usazoceba empilweni and ngikhona nje and that there is no excuse yabo. Yila kuzocaca khona ukuthi yini endala inkukhu neqanda. Into engiyikhuluma ngomlomo wami iyona exactly leyenzakalayo. It just that uma usakhuluma kubona bonke abantu aba-understandayo and siyakwazi lokho. Kodwa mayisipruveka into oyikhulumile yila abantu beqala khona bethi ngampela loya uyinkosi, ngampela uNkulunkulu namandla, ngampela idlozi linamandla. Iwona amazwi wami lawo. Siyabonga King, South Africa njengoba nisazi-ke ngenza ukuthi sikhona nina asinalutho esandleni esiliphethe kuphela nje yilokho ukuthi siyakwazi ukuthi uma uvela nosizo lakho siliveze eSouth Africa abantu njengamanje abagulayo. Untando ube umuntu oba umnyango wokuthi abantu abanezifo ezahlukene bavele bakhulume ukuthi bacela usizo. Kusuka nje ngomsombuluko sesishuthe abantu abawu3 abanesifo esinjengesikantando. Omunye nje usazoqala ngisho ukubola. After simshuthile sasibe khona isibhedlela sesirespondile ukuthi akeze isibhedlela, including kunengane King eno9 years. 9 years. Okukhombisa ukuthi singalokho siphusha sihlamathi ilumbo. Into yengane mawuyizwa indlela yasuka ngayo uyezwa ukuthi akulona ilumbo, kodwa nayo inenkinga njengekantando ukuthi iyakhukhuma lento yawo ngaphansi. 9-year-old King. Okay, ngiyakuzwa. Injena ke lento kamoya. Uyabona Mdu njengoba sikhuluma lento kantando yabo. Isemazulwini amadlozi yonke into okwamanje ipower ilwa lento kantando yabo. Izothi ipower mayisilwile lento kantando isibeka la kufika khona kuzobe sesiyaqala futhi shifta ifocus. But wena ungabe uqhubeka ubudila nabo okwamanje angithi masiqala into ofuna siqede ifuna siqede le kantando recover properly abe nomakoti naye impilo iphumelele abe umuntu njengoba ayekade ekhule umuntu. Then from lapho ngizobe sengiyakwazi ukuthi ngicommande ukuthi kulaba oqhamuka nabo manje kuzokwenzakalani, because bengaqala ngacommanda ngathi kulabo babalayo ngithi akwenzeke ukuthi izoqala manje power esalwa ngapha ishift manje ifuna ukuzofocus laba esengicommande khona engathi ishift iza ngapha kanti asikakutholi konke sifuni ukuthi amandla senzele kona lapha ngintando umngani wami. Kodwa ngiyakuthembisa ukuthi asiqede le process, masiqede le process yonke sesiyabuya ke kakhulukazi mina ngizobe sengifocusa because once ngakhuluma ngomlomo into engiyishilo kumele yenzeke. Olwa nathi kuyaphoqa ukuthi kumele mayisebona amandla olwa nathi kuyaphoqa ukuthi funeka axolise. Sibabonge futhi abantu akade benga-understand early because abantu not ukuthi even inyanga not ukuthi bezilwa nokuthi kuyiwe esibhedlela. It just that bezinga-understand ukuthi ungathi ukuthuna elumbo kodwa ubuye esibhedlela. Umqondo ubungafiki ekutheni odokotela bangakwazi ukuhlinza umuntu ahlinzeke. Ingakho kubalulekile ukuthi sazi ukuthi inyanga nodokotela kumele ngabe kuyasetshenziswana ngokomthetho wasemhlabeni nasezulwini, ngoba uyathanda uthandi uma ungagingqika nemoto uyinyanga noma umprofeti uzoya esibhedlela mfethu. Mangathi manje nathi mangathi uyadutshulwa uzoya esibhedlela mfethu. Uyabo kunezinto ekufuna sibe realistic and honest towards zona ngoba sibabonile abanye abafundisi bebe involved ma accident, abanye bagwaziwe, abanye badutshuliwe, abanye kwenza uvele wawo umuntu esesibhedlela bafethu. Inyanga nabantu baka spiritual kumele ba understand ukuthi umnyanga nokamoya kuhamba kugcine kule level. Odokotela basuka kule level beze kule level mase kuyasetshenziswana siyokwazi ukunqoba lemhlabeni. Kodwa uma ngisathi mina yonke into ngithi ngizoyenza njengo King Bhaka nginamanga ngoba kuzofika umuntu efuna ukuhlinzwa ngizokwenza njani? Kuzofika umuntu efuna ukuthungwa ngizokwenza njani? Befuna ukuthunga umuntu sidinga udokotela, befuna ukuhlinza umuntu sidinga udokotela. Mengabe namademon umuntu epilinga noma esehallucinator noma enzani sidinga inyanga, sidinga umuntu ka spiritual alawule leyo imimoya leyo. Siyadinga nabafethu hayi kabi, hayi ngoba kuliwa. It's an honest truth and we need to face it. It is what it is. Siyabonga King. Thank you so much.
South Africa siyabonga ngane zakwethu siyacela nje niqhubeke nisupporte njalo ngoba sisho nje ukuthi abantu bayavela kuyagulwa ngaphandle. Ngicabanga ukuthi isimo sikaNtando kube isimo sokuthi ngempela sifunde South Africa ukuthi uma sibumbene umuntu omunye kanje awukho kuyomelana nathi siyokwazi ukuthi sinqobe nokuthi kwazi ukubanjiswana kusetshenzwe. Siyacela nje ukuthi nje South Africa sime la sivale. Siyabonga nonke emakhaya abathi bebukela live. Siyabonga siyanithanda nisele kahle emakhaya. Siyabonga. Amen.